Zuma, long live. Long live the national chair, Nancy Nhleko, long live. Long live the deputy national chair, Mukocho, long live. Long live the secretary general, Floyd Shivambu, long live. Long live the DSG of MK, long live. Long live the treasurer general of MK, long live. Long live the highest command of MK, long live. Long live the provincial detachment, long live. Long live the regional detachments, long live. Long live the branch detachments, long live. Long live the VD detachments, long live. Tata MK member, Tata. Tata MK member, Tata. Chigitela MK you Chigitela. Chigitela MK you Chigitela. Chigitela MKSM Chigitela. Chigitela Women's League Chigitela. Abafazi. Abafazi. Uwile umbuso wamasela uwile. Thank you very much, comrades. My name is Bonginkosi Gift Education. Umntwana uMagojela Khanyile. Ela nje ubusho qala nje manje sheshiphele lento. Hey, ngiphumile nje. Bo comrades, bonile sekukhona abathi ngize ngedwa bengekho ngisho icomrade elilodwa. Comrades ngizile angitshelanga umuntu ngiza ngoba bengihambisa incwadi kadokotela. Njengenjwayelo ngithi cha ngizophe ngiyibeke bese ngiyaphuma. Bengihamba nangophaka. Sengifika nje kwathi hayi ngeke wena shona phansi. Awu, wathi ngizokhala kuzwe bani. Kithi mase ngilele ebusuku ngiyasho ngithi nathi ibhathi konje base ngiboshwa kangaka. Ngizoboshwa ngo2025 ishuzela ziyangikhalela ke la. Telefoni ke ngaphakathi eziboshweni ngizama ukufona bayazi abahlele ejele ukuthi ufona kanjani ngeke ngisho ngoba ngifisa abantu abasasele ngaphakathi. Zame ngendlela yami nami ngithinta abangaphandle kanti nizofika nibe bangaka. Bona comrades ukuba khona kwenu la you are like 1,000,000 people. Ngicela nishaye izandla. Bafowethu ningezwe ngomuntu entshela. Ningezwe ngomuntu entshela, ningezwe ngomuntu ethi abukho ubuholo obusibanibani, abukho ubuholo obusibanibani. Phumani ezindabeni ezizofaka ubuxoki nezobulala umbutho. Uma umbona umuntu ukuthi ukhuluma into ezolimaza iqembu yenza engathi awumuzwa. Akhona amaphutha. Siphila ngaphansi komhlaba wamaphutha. Kodwa ukuhamba washumayela amaphutha engenasidingo akusizi indawo. Uma kukhona nina comrades kufana nokuthi ukhona uPresident Zuma, ukhona uShivambu, ukhona uDuduzile, ukhona uNhlamulo, niphelele ngikhiphene endabeni ukhanyile uphumile manje endabeni. Ngiyacela ningakhulumi ningifake lokho eningifaka endabeni bese nifaka negama lami. Ngiphumile ukukhulumeni kweindaba. Sengivele ngivala amehlo ngigada umkhonto ngiphambili. Ngoba inkululeko yabantu abamnyama inkulu kunathi sonke. Uma subulala umkhonto kuyothatha iminyaka ukuthi abantu base South Africa baphinde bakholelwe kwipolitiki. Yebo. Ngiyalazi. Iqiniso comrade uqala umkhonto sasithukwa ngenhlamba wawukhipha imali iskipha uthenga iskipha uthengele sigibelisana sisherisha ukudla sihlephelela namagwinya umkhonto uqalwe kanzima ama-comrade asafarishile asikwazi ukubulala manje ngiyacela comrade ngiyacela yabo mina ngeke nisenithene mhlambe ngizonigoqa ngoba mhlambe ngiyilunga leParliament ngoba mhlambe noma ngiyicommand angiyilutho ngiyivolunteer nje emkhondweni
Zafika isikhathi sami baphinde bangihotsha yahoshwa phela phela bahoshwa yodwa kuphela indoda engahoshwa unyamazana ucula yedwa nje Ola yedwa nje amabhakabhaka izisu zinkulu akahoshwa umuntu ingakho umfowethu naye ngisenkulumweni nilindele nje ingoma esoyishaya naye awukhonto esoyishaya naye ngempela phela thina sonke kanqakobhandela umshini ikhawula gazi into uzaba nazo nasuqala ngasekhona amakhomandi nezinkundla sengabonwa thina simanqeba kunqeba kade basibala kade salwa thina simela abantu abamnyama hayibo ubuholi abenziwa iappointment ubuholi benziwa iqiniso kale khona kumnyama kubo hallelujah comrade let me tell you comrades one day as black people all of us shall be fine one day all of us we shall be fine. We shall live in a country whereby me and yourself we are not going to be looked down upon because our parents are not rich. We are not going to be looked down upon because we are from the township, because we are not children of the rich, because we are not children of the politicians. There will be a time whereby if you are a child of a politician, a child of the rich, a child from the township, a child of a commoner, all of us we shall be looked at as fully fledged human beings under the sky. Thank you. That time will come. Yes. That time will come. I can feel it deep inside me. I know it. It will come. This time is only the intervening moment. These problems are here to pass. These problems are not permanent. These problems won't stay forever. I won't be attending prison forever. You are not going to complain forever. There will be a time whereby all of us we shall be fine. I know it. It will happen. So you don't say because there are problems. There are problems inside. There are problems. This one is like this. Then you give up on the bigger picture. We will be fine. To me, you are like 1,000 soldiers. For you to just come to a child, my mother never finished matric. My father never finished matric. He rushed and opened a church. He became a bishop. Then he died. In fact, at home, I'm the first one to hold multiple degrees. But you never looked at who my father was, who my mother is. You came because you understood that we have always stood for the truth that is affecting us. That time of that truth you will possess, it will come. Hallelujah. Oh yes. Kodwa singabulali into singayikhuluma iziningi izinto ziyenzeka kumbe siyayibona kodwa sometimes ukukhuluma izinto kuyayibulala kunokuthi kwakho okunye uyakuyeka kuyoze kuyiphelele babe sithuka sikwi-fees must fall angifunda ngo-premiers bursary ngajoin i-fees must fall ngoba ngakhaliswa ugogo wafika e-ofisini silida ama-students wafika wathi ngisuka kaNongoma ngino-300 ingane yami ithathiwe yentombazane ngiyacela uyinikeze isikole neresi nokudla ngathi gogo imfundo iyabiza iresi iyabiza uzoyenza njani u-300 sizokwenzani ngo-300 wathi ngane yami anginangisho imali yokubuyela emuva thatha nansi imali engane ngiyishiya kuwena yentombazane ila khona sathatha nama-comrades decision yokuthi ama-campus awavalwe imfundo ingabi eyabantu abanemali akufunde ngoba uphase kahle umatikuletsheni wonke umuntu odeservayo ukufunda nophase kahle akangene esikoleni uhulumeni akenze amacebo ukuthi abantu abafunde babe sithuka ko-Facebook kuthiwa wena ufundile hlanyiswa ile mfundo ungathi unebhasari uthi ulela abanye abantu ukuthi bafunde mahhala uyahlanya yini ekhaya bajika ngoJuly unrest ngo-2021 sasimile ney'nsizwa ey'ningi
nodade abaningi sithi uPresident Zuma akakwazi ukuthi aboshwe ngendlela engahambisani nenqubomgomo yenkululeko. You can't arrest President Zuma and bend the constitution because you want to arrest him. Sakhuluma lapho kungekho high command singathenjiswa ikhundla singekho. Babethuka bethi hayi namhlanje uzobona mfana okakhanya uyahlanya uzokhuluma indaba kaZuma uZuma wadla imali eyidla nabantu wena ungekho akakunika ngalutho ziphi ingane zakhe sathula same eqinisweni sathi uPresident Zuma ucorrect akumele afoshwe and asikwenzeli imali noma ukuthola inzuzo ethile senzela iqiniso. Same eqinisweni kongenamkhonto comrades futhi abangayazi politiki nababukela phansi kwabumsholozi base bethi kuphelile ngaye ephini babethi siyahlanya kusho laba abazabalazela ikhunda nebhodo elisontayo abakuthanda konke izinto kungenazi izinto baqhele kude same eqinisweni same eqinisweni sibancane sibaningi sinyuka zikhona inhlamba namhlanje ngithi ba more than 2 million abantu abamile abashoyo ukuthi ubaba uCyril wenephutha ubaba uNcamalala uneqiniso iqiniso liyohlezi namanje ngithembeni comrades kuzolunga musana ukuloke nibukeseleni ubani akekho shuthi kanjani kanje shiya lo bona ilida ebalekile ilida engama ekhoneni ime ngisho kuthiwa imiyodwa yebo ngulungu into engayazi mina ngiyama mina yebo ngiyama ngicela ukuthi yabona lento engisho ngigule ekhanda ungangibona ngathi ngiyagula namhlanje kodwa iyiqiniso angithunywa umuntu angithenjiswe umuntu ngiqala mina ngene emzabalazweni ngangazi nanokuthi ukhona ama legislature funga ubaba emathumeni lapho mina ngingazi uba ikhansela mawuzabalaza ngangibona nje kuthiwa ngithethe ingane esikoleni kuthiwa uhamba ingane siza ingane ngingazi ukuthi kanti lento inika iphalishi manje uma siqhubeka sizabalaza uphathi singanaka ukuthi ubani osesikhundleni ubani ongekho esikhundleni isikhundla asikuthole ngendlela siyofika abazama ukuvimba ngolunye usuku bayohluleka ngoba kavinje umuntu nobizo lakhe sidinga ubumbano olungaphezulu ubumbana ngisho nanohlanya manje yebo uthe kuthuka namhlanje ubumbingelela uthi awubona bhuti njani uselokuthi uthi ngelinye ilanga sifizeke ekhaya asambe siyothatha abantu bomkhondo sibasize siyakudinga comrades ukuthi siwine ukhetho next year siyadinga ukudeliver umeya bomkhondo siyadinga ukukhipha iANC emandleni abanye bethu emaqenjini esahamba kuona sahamba sikhahlelwa sixoshwa sidudulwa kuthiwa kanti nawe yilento umkhondo alikho elinye ikhaya ngaphandle kwaleli masishisa thina umkhondo kuyobe sishisa thina umkhondo sithwele ngomkhondo sithwele ngalento indawo icala liyaqhubeka sasa izobe likhona siyaqala itrial comrades siyaqula ukuthi labantu abawu 300 ngempela ngaba nesandla ekutheni balimale amamoli ngangibhodla ngempela yini na impahla tapile na ngoba yazi ngoba futhi ngizabalaza uyikini amandla yazi baningi abantu apha eSouth Africa kodukani bona babe
bashona bona bethi nathi siyadaba uzuma kaphume nalama washe kubeshiya kodwa ke comrades, to whom that much is given, much is expected. Sometimes uyabona ukuthi wena kuhlushwa wena njengomuntu kanti kuhlushwa ubizo lakho. Hayi ukhohle bayibhenile mfana. Awuphinde lo kusho. Ngoba uma uyasifanele uma zonke le ngqinamba engibhekana nazo ngifeyile. Azofonela. Ngibeka ngeqiniso lokuthi akuyona ubizo lami. Ukuba ngithola lapha enkantolo sengixolisa ngahambe ngiguqa phansi emandiyeni ngiyimangela ngihambe ngithi ngikhomba abantu uzowuyeka nomkhonto sengifuna ukungena ebhokisini ngigqoka uthayi into nomkhonto ngoba umkhonto uzongibophisa ukube ngihamba ngithathe yonke iyalo zamaxoki ungayifaki into yomkhonto uzoyiphatha kakhulu ngishobhe neribhini ngamane ngifele ejele yebo uma ukuthi angifele ejele lunga ukuthi ngigqokise ishirt neribhini elimhlophe ukuze ngihloniphe amandiya ngingayiveza ukuthi ngomkhonto mina ngathatha nentambo ngiyihenge mina ngiyenze yes ngoba siphila in a democratic country. All our political choices must be given a space. Yes. Thank you very much, comrades. Siyabonga comrades, nize nazi comrades. Siyabonga futhi ngigwele ngani ngiyakholelwa. Hola.
Samkhon, Khulun, Samkhon, Samkhon, Amandla. Siyabonga nyamazana, Amandla. Siyabonga comrades, siyabonga comrades.